Oh Nkosi. Maliphathwe ngobungcwele igama lakho. Maliphathwe ngobungcwele igama lakho. Maliphathwe Igama lakho lingumbhoshomo namandla olungeyo kuyagijimela kuwo afumana ulondeka uNkulunkulu onguJehova indoda yempi uJehova igama lakho lingcwele lesabeka igama lakho onathumela abantu bakho ukukhululwa uNkulunkulu ophakamisile izwi lakho negama lakho laphezu kwakho konke okukhona wena uNkulunkulu owenza amasu asendulo nokuthembeka neqiniso nemangaliso nebona sinkulu wena Jehova uyadunyiswa kakhulu ezulwini nasemhlabeni umkhulu uyabusa phezu komkhawulo yonke yomhlaba umusa wakho umkhulu ukuze bese ezulwini
nokuthemba kwakho kuze bese emafweni. Wena umusa wakho nobubele bakho kusha njalo ekuseni. Kukhulu ukuthembeka kwakho. Ngoba umusa okuwe Jehova nokukhulula okuningi kuwe. Intandane iyaphiwa umusa kuwe. Ngenxa yalokho indodakazi yaseThire nabacebeleyo bezobancenga umusa wakho ngesipho. Wena ongenxa umsebenzi womusa wakho uthethelele kuzona zonke izono, uselapha kuzona zonke izifo. Ubusubusha bethu njengokhozi. Usuzizula ngazo nje ngokuhle. Wenza osinomusa wakho ukuthi uJesu nawo wayicebile. Abaphofu esikhundleni sethu kuba thina esikhundleni sakhe sicebe. Ngomusa siwuphiweyo ngaye konke kungokwethu. Sasebakhetha uJesu. UKristu ungowakho. Ey'ntweni zonke kucetshisiwe. Ekhulumeni konke nasekwazini konke. Wena okhulula umphefumulo wethu ubhujisweni. Usiqhelise ngomusa nangobubele. Ngoba uyambusisa olungileyo wakho. Umphahle ngomusa njengesihlangu. uNkulunkulu wenza umusa kawugcotshwe wakho. Nasenzalweni yakhe uzibe phakathi naphakade. uNkulunkulu wenzela umusa abazinkulungwane abakuthandayo abagcina imiyalo yakho. Wena uNkulunkulu weyinkululo ukukhipha ekufeni kungokwakho. uNkulunkulu ophohloza uphahla lwendlu yababi ukwazi ikhanda lomholo wabo. Ophohloza amakhanda ezitha zakhona abakuzonayo ukhakha olunesiphuthi loswabezona zakhe ulufifize olophula umqibisho lomsalo nesihlangu nenkemba nomkhondo nempi uhlakaza izizwe ey'thanda ukulwa. Wena okhazimula ngobukhosi lapho uvele ey'nhlabeni zempamo umnyaka uhlobisa ngobumnene bakho imikhondo yakho icosa amafutha. Wena obusa ngamandla akho ukuzibe phakade amehlo akho akahlozile izizwe. uNkulunkulu oqalisa umsalaqha ezindlini wenze bengabahlukile kodwa bakhe ezweni elomileyo. Wena Nkulunkulu omandla akho makhulu uyadunyiswa kakhulu ezulwini nasemhlabeni. uNkulunkulu ongongcwele ohlaza izibongweni zabangcwele obonisa amandla akho wenza nabantu bakho ukukhululwa. Ohlezi ubusa izizwe uhlele esihlalweni sakho sobukhosi. Malibonge bachazwe igama lakho njengalo igama lakho unjalo uboba wakho uzibe semkhawulweni nasekhoneni lomkhawulweni yonke yokuhlaba alfa no-omega nguye onguye khona dwala nenqaba nesihlangu. Isandla sakho sokunene siphakeme, isandla sakho sokunene siyakhazimula, isandla sakho sokunene siyafumana amakhono akuzonayo, isandla sakho sokunene siyaphathaza isilitha, isandla sakho sokunene sizuzele ukunqoba, isandla sakho sokunene singamandla. uNkulunkulu obiza izulu ngaphezulu kanye nomhlaba ukuba wahlulele izwe. Elakho isiliva, elakho igolide. uNkulunkulu inkazimulo yokugcina yalendlu wezini ibe nkulu kunokuqala. ezakhe iy'nyoni zonke zasey'ntabeni, ezakhe iy'lwane zonke zehlathi, ezakhe iy'nkomo ezisemagqumeni ey'nkulungwane. Wena uzulu ushumela umnuka wakho ngoba wena ungahluleli wezwe. uNkulunkulu othinta iy'ntaba yithunqa. Wena ungongcwele ohlezi izibongo zabangcwele okhona nowayekhona nozayo umnini amandla onke shekadila nabasilanda. uNkulunkulu onithemba nemkhawulo yomhlaba lelo lwandle olukude othulisa ukujuma kwey'lwandle inhloko yamaza nazo nomsindo wabantu ukulalele omisa iy'ntaba ngamandla akho obhinca amandla njengemvunulo okwenza abakhile emkhawulweni komhlaba besabe ngenxa yeziboniso zakho. Uyethabisa impumalanga nentshonalanga okwenza amadlelo asencane ankonze amagquma abhinqisha kulo amadlelo ebhathi izimvu igodi isibekole ngamabele konke kujabule kuhlabelele. Yebo ukwesaba kwakho Jehova umhlaba wonke ugcwele inkazimulo yakho ngenxa yokukhuluma amandla akho. Izitha zonke ziyathola phansi kwakho. Wena ugcina unyawo lwethu lungasheleli thatha khona sirema ngenxa yokukhuluma amandla akho. Izitha zonke ziyathola phansi kwakho. uNkulunkulu yethu uvele ihlakazeke izitha zakho abazondayo babaleke phambi kwakho. Abantu bamunyiswe njengokubukiswa komusi nanjengokugcibilika kwengcina phambi komlilo baphume bengabasafunyanwa ubachithe konke njengethelelwa imali. Uyise wentandane ungahluleli wamafelwa noNkulunkulu endlini yakho engcwele. Wena ophuma phambi kwabantu bakho umhlaba uzamazame nasekujameni kwakho ihlane izulu lihlonze phambi kwakho. Uwekwahlulwa njengamandla akho nokuchofoza ngakhande zilo ezesabekayo emanzini. Usuku lungolwakho, usuku lungolwakho. Wena owenza ilanga nosuku nosuku, imini nobusuku, ihlobo nobusika. Wena Nkulunkulu wethu uyaziwa Israyeli igama
tena mashirana tena kiuno tulisa utapalo kumba kumkulo wekulu nowesabegayo phezu kwethu namakhosi onke uNkulunkulu obona amanzi abalekela izinto zomhlaba zathuthumela izitha zakho kasibekela oza uphathwe izivunguvungu ozilokuduma kwakho kusezivunguvungwini ombani yakhe ekhanyisa izwe umhlaba udikizele uzuzamazame uwophumisa edwaleni ifufula wehlisa amanzi njengemvula uyithi uMthixo inkosi kuze bephakade naphakade ababi bayachithwa emhlabeni wakho ngoba intonga yababi ayinakubekwa phezu kwesabelo sabalungileyo funa abalungileyo belulele izabelo zabo okubi uyinkosi ebusa kuze bephakade naphakade ababi bayachithwa emhlabeni wakho Jehova ozokulangazelela kwabamnene uNkulunkulu indlebe yakho ibeka kubo inhliziyo yakho ibeka kubo wahlulela intandane nocindezelweyo ukuze umuntu wasemhlabeni engabesabanga uvalo wena omuphayo oyethileyo amandla nakongenamandla uyandiza izikhwebo uNkulunkulu ungunaphakade kodwa nilimkhawulo yonke yomhlaba awuphela amandla awukhathali nokuqonda kwakho akuphenywa wena izolo wena namuhla wena naphakade akukho kwenu ukuguquka nasithulisa kuphenduka ngokukhanya ubumnyama akukho kwena nakanye ugqoka ukukhanya njengengubo ufeze ekhanyeni okungesondele lutho kuko wena uNkulunkulu ongenzeke lutho ngaphandle kwakho umuJehova wenyama yonke akho lutho kuwehlulayo wena ozwa imikhuleko beza kuwena bonke abantu wena uNkulunkulu ongenza konke lingezinzo nobicebo lakho uyavula ungavali muntu uyavala ungavuli muntu uvula iminyango phambi kwethu wakhula imigoqo yesimbi nemivalo yethusi usiphinge nokumnyama nempuwethu uswendawo ezithileyo wenza ubingcebe yamandla yonke imphendulele kithi esandleni sakho khona amandla kamagunya esandleni sakho khona ukuqoba nokwahlula esandleni sakho khona udumo nesibusiso esandleni sakho khona umcebo nekasibulo esandleni sakho khona ukujula komhlaba esandleni sakho khona ubukhulu nobukhosi esandleni sakho khona ubatshelo nokubuzwa esandleni sakho khona umbuso ongayiphela owakumbusa ukushiyana komunye imbuso uNkulunkulu omdala wey'nsuku wena nane zakho simhlophe njengoba imizimba okuhlanzekileyo uNkulunkulu omdala wey'nsuku wena ubuso bakho babalelwa ezulu omhlaba bangatholelwa indawo uNkulunkulu omdala wey'nsuku wena umesakhe njengamalanga omlilo uNkulunkulu omdala wey'nsuku wena ubuso bakho buyakhazimula unjengelanga liphelele emandleni alo uNkulunkulu omdala wey'nsuku wena nyawo zakho zinjengetshele ejasini uNkulunkulu osuke phezulu izulu lihlalo sakho sobukhosi uNkulunkulu entabeni nasemagqumeni uNkulunkulu emhlabeni phansi uyabusa phansi kombuso womhlaba umhlaba uyizenebelezo y'nyawo zakho uNkulunkulu igodini nasemathafeni ube uNkulunkulu emanzini phansi komhlaba wena osibuso sakho siyacebisa awenezela usizi kuzo akuyinakekela amazwi akho akwazi wakhuluma akwazi okhulumileyo akwazi wathembisa ngokufanele okuthembisileyo. You are not a man to lie nor a son of man to promise and not give it out. Awusiyeke umuntu ukuqamba mama indodana yomuntu ukuyisole ngokuthembisileyo. You are the same yesterday, today and forever. Wena ugunduza intaba ngokungazeleli uyiguqulela ngentuthelo yakho wena uzamazama umhlaba usuke endaweni yawo uthuthumela iy'nsika zawo wena uyalilanga lingaphumi uvalele inkanyezi wena oweneka izulu uwedwa uhambe emazweni olwandle wena wezibhele nempambano isilimele nabakamela aseningizimu wena wenza into enkulu engenakuhlolwa ney'manganiso engenakubalwa uNkulunkulu omkhulu uNkulunkulu wempindiselo wena isolo wena namuhla wena naphakade we bless your name uNkulunkulu wena uNkulunkulu womphezulu nokuthula emhlabeni kwabathokoze nokuwena nakho konke ethembekile lakho kuthi udumo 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 shekakela basirela teka paikatina rakate shekatarase rakapaikashina rakatana sena aina kila shuka shikatana rena maita paikasila na basira teka
moto vila aina. Vila moto saika paishitayo. Laika vila aina poina. Toina niwe namio chakachifo moto. Sheka sila aina. Hiko paika paika. Shoot paika saika. Peti nana saika. Genesis 21, verse 25.
Genesis 21 verse 25. Oh yeah. No, 2 Samuel 3. 2 Samuel chapter 3, the 14th verse. Says again. Says verse 17. 2 Samuel chapter 3. 2 Samuel the chapter 3, 14 to 17. Genesis 21 verse 25. Genesis 21 verse 25. Kepha uAbrahama wamsola uAbimeleki ngomthombo wamanzi ebezikhwakile izinceku zika Abimeleki. Manale. Kepha uAbrahama wenze njani? Wasola ubani? Abimeleki ngomthombo wamanzi. Lo mthombo wamanzi oka Abraham. Kodwa ingceku kaAbimeleki ziwenze njani? Zikhwakile. Into ekhwakiwe oyithathwe kuwena abantu engabafanele. Isusu ezandleni ezifanele. Izwakala kodwa. uAbraham wenze njani ke? Funda ke ivesi elandela leyo ke. Verse 26. Kepha uAbimeleki wathi angazi ukuthi kwenziweni ngubani lokhu, nawe awungitshelanga, nami angikuzwanga kuze kube namuhla. Ithini leyo nto wemama? Ithi wathi angazi kwenziweni noma ithi angazi kwenziwe ngubani. Kwenziweni noma kwenziwe ngubani lokhu. Usuyicorrectile leyo nto. Bekhona bengifuna ukuyizwa ukuthi injani. Kwenziwe angazi kwenziwe ngubani lokhu, nawe awuntshelanga. Angibonge igama kaJesu. The conclusion of the whole matter yale ndaba verse 25 and 26 ukuthi lashona lolo suku lwangalolo suku lolo umthombo ubuyele kumnikazi wawo. Lolo suku lolo lwashona umthombo ubuyele kubani bazabani. Kodwa awubuyelanga yonke le mihla emva kobe kuqhwakiwe esathule yena. Waqala ukubuyela ngoba yena esukumile wakhuluma. Amazwi into yakhe ibuya ngoba wena uthe stand up and speak up. Akhondo yakhe eqhwakiwe ezobuya uthule wena oqhwakiweyo. Bayizwa abantu abakhona la endlini. Walasho nilanga umnikazi womthombo ewutholile back. Kodwa into yakwenza wawuthola ukuthi yena wasukuma wakhuluma ngento ayiqhakiwe. Ngamazwi it takes the ability to identify ukuthi yini ongasenayo ongadunayo. Awusukuma ukhulume ubungaboni ukuthi khonto elahlekile. Bangizwa abantu abakhona la ngini. Ungaboni khonto engasekho lapha esengasaphelele awukhuluma. Ukhuluma ngoba kukhona ukubona ukuthi ulahlekile. So you must first identify ukuthi iziphi izinto engasekho empilweni. And then especially ama spiritual treasures and assets. Ufuneka ukwazi ukubona ukuthi yini engasenayo khona usikushodile. Ngeke ibuye leyo nto phela ungasukumanga. Wakhuluma. Kodwa futhi awukhulumi ngento ongakayi-identify. Ukuthi I think I'm experiencing a loss kule area. Khona into esingasekho la. Kahle. Shout hallelujah. Lapha yana ke ku 2 Samuel chapter 3 verse 14 no 15 no 16 ngizomane isifundela bese ngiletha i-background yendaba. Alibonge igama kaJesu. Awufundeke verse 14 no 15 no 16 2 Samuel chapter 3 fundeke u14 no 15 no 16. uDavide wayesethunga izithunywa ku-Ish-Boshethi indodana kaSamueli ethi nginike umkami uMikhali
engimiselwe ngamajwabu ayikhulu amaFilisti. 15 wayesethumela uIshboshethi wamthatha endodeni yakhe uPalitiyeli indodana kaLayishi. Verse 16 indodana yakhe yahamba naye indoda yakhe yahamba naye ikhala isahamba yamlandela kwaze kwaba seBahurimu. uAbineri wayesethi kuye buya yabuya ke. Inkosi ayibusise ukufunda kwezulayo inhlanganiso yonke ithi amen. Nale portion esifundile futhi ikhuluma ngerestoration yento umuntu abeyiqhwaqiwe futhi ake. Kodwa in this case it's a wife. Amthola in a very costly manner. iBhayibheli lami lakho makes us to understand uFirst Samuel chapter 18 ukuthi inhlobo zokulobolisa nokushadisa zimbili zinoqilo. Ungashadisa indodakazi yakho ngokweqiniso noma uyishadise ngokuqili. Ayikharati. Akekho umuntu onzulu ushadisa indodakazi yakhe ngaphandle kokodwa kwala kuqili either ngokweqiniso noma ngokuqili. Wena uyicheka wena ukuthi wahamba kanjani into zakho kodwa noma mhla kushadwa wena kwenziwa kanjani. Kodwa njena kukhona ngokweqiniso khona ngokuqili. In the case of uSaul wayevele efuna indlela ukuthi angambulala kanjani uDavid ngoba wayeyithreat kuyena. Bayakwazi lokho abafundi eBhayibheli. Amen. Uthe uma esezwa ukuthi abomana lapha simtshele betshela uSaul ukuthi uDavid uyayithanda indodakazi yakho. Wayesethe enhlizweni yakhe kusho iBhayibheli First Samuel chapter 18. Wayesethe enhlizweni yakhe angizokumbulala njalo ngesandla sami. Ngizombulalisa ngesandla samaFilisti. Wayesethi utshelana uDavid angibona wayesiyameza uDavid. Wayesethi lalela ke uma ufuna indodakazi yami kuzoba lula kakhulu kwakho. Inikeze mina amajwabu ayikhulu amaFilisti. Angakubeki ukuthi amajwabu angithi nginikeza ama-foreskins. Kuba ngathi umuntu olungile. Yabo uma ukhuluma isingisi ungathi ulungile. Ngiyaniphisa mina enifuna ukuba uNkulunkulu enze a radical change kubantu. Uma ufuna ukuba kwene radical change, don't be like Jesus uma utshela abantu ububi babo like John the Baptist. Phela uJesu kwakufanele kube khona umuntu oyikhathephila abe siyakhuluma uJesu engasena stress. Ngoba lokho bekumele ngabe kwenziwe before afika. Yabona lo yana owafika ngaphambi kwaJesu wayengenayo i-diplomatic mannerism. Nawe ngiyakusiza mahala uma ufuna kube ne change, a radical change, ungabizi izona abantu abazenzayo ngesingisi bize ngegama lazo. Ngoba isingisi siyayidecorate. Abantu bayeba wena ubusuthi wena beziluthini abaluthanga babentshontsha la. Amasela la angene izitolo ayokwena. Akuyona iluthini wena. Bese bakhona umuntu olobizela amadoda abantu ukuthi wena une crush, akuyona crush ulobiza unenhliziyo ehahela amadoda abantu. Akuyona crush, akana crush uyalobiza nje. Akakhiphe lempene elobizela amadoda. Akayeke ukubiza ngecrush. Yini lapha enona abantu ngoba niyayilahla iapproach kaJohane ekhukhuleni amatakisi nezihlalo. Ikhathephila idedele ishaye ngegeja layo. Othisha abangoJesu bazolandela kamuva kahle. Musu ukukhuluma isingisi kanti ikhathephila. Izono nje ayibizwa ngesingisi. Uyaphinga lo muntu wena uthi uyachita kachithi. Uyaphinga. Isiphingi lesi. Uncwadi kaExodus ayisho ukuthi ningachithi, ithe ningaphingi. Bayezwa abantu abakhona endlini. Uma ufuna a change, musukubiza izono ngesingisi ngoba izono isingisi siyayidecorate izinto. Bayangizwa abantu abakhona endlini. Sizenze njani izinto? Bengathi into yebo. Wenza into efanele. Ube out. Ngiyezwala bazalwane. Owathunwa ngaphambi kwaJesu uJesu akhulume kahle emva kwakhe. Wathi nzalo ezinyoka. Did you hear that approach mfundisi? Wathi ngale ayizwa le approach kodwa uthi totally undiplomatic nzalo
Ngoba i-problem ngomuntu oyi-diplomat, he does not mean what he says and he does not say what he means. So ngeke wenze change bantu u-diplomatic. Ngoba every diplomat does not mean what he says and he does not say what he means. And ngoba abantu badla umoya wakhe abahle laba words, there will be no change. Ngoba na awuyishongo lento ubufuna ukuyisho. Le uyiqondile awuyikhulumanga. Angizwa abantu abakhona la endlini. So ke lapha ke wayesethatha ubuqili uSawuli afuna ukubulalisa ngabo uDavid. Washadisa indodakazi yakhe eyishadisa ngobuqili. Wathi uma uyifuna uzoyobulala amaFilisti azafika 100. Wonke wanquma amaphathukho. Uwenza abe foreskinless. Uzoletha isaka, walethe kimi e100 egcwelisa. Uyabona ke inkinga yomuntu oplanela umuntu kaNkulunkulu. Ukuthi wena oplanela umuntu kaNkulunkulu uplanela umuntu kaNkulunkulu kuphela. Uye kuplanela uNkulunkulu womuntu. Uthi umuntu kaNkulunkulu uplanela ukuthi uNkulunkulu walowo muntu akaplanela. Enkathi emplanela wabona uNkulunkulu kaDavid, umuntu wami uplanelwe ama-foreskins awu-100. What I'm going to give me grace ukuthi ayidablishe lento. Efuna wafika lapha wabulala amaFilisti awu-200. Inamba abethu uSawuli ngeke ayiqede engamulalanga amaFilisti ngoba uSawuli wayekhalkulate kahle lento ethi akho bantu abasile emakhanda abangalokhu bebulela indoda eyodwa. Ibajuba amadodolozi. Bona bathule nje. Bazi bawufika 100 lokhu iqale kunumber 1. Kuyasathi sasekuno40 ododolozi lesi kodwa sithini bathule. Wayeyibona kahle nje lento ukuthi bazombulala noma kanjani bese ngabe inaqala mina abe wobulawa isandla samaFilisti. uNkulunkulu wamnikeza igrace wabulala 200. Wabuya nawe egcwelisana. 200 wathi uzongayiletha indodakazi yami naka njengokwafuna kwami. Asho ukuthi akawadingi ubecaba ukuthi uzofuna umuntu akafaka nani lefuna akayidingi. Kwanikwa indodakazi uMikhali. Kanti ubaba wendodakazi umnikezela akafuni. Washada uDavid. I-background yale ndaba. Uma sekushadiwe uhlezi nomngane. Uplanela umkhwenyana wendodakazi ukuthi abulawe. Bese ke omana lapho simtshele batshela indodakazi ukuthi namhlanje ebusuku kwabo kuzothumela abantu bazobulala umyeni wakho. Futhi ungathi kulokuphukuphuka nobenziwa nawe yena ukuthi ayitshele indodakazi yakho ukuthi uzobulala umkhwenyana. Wabazali khona engayi-understand ukuthi bona baze bashadile bashada kanjani uma uthando bengal-understand. Ungatshela umuntu othanda lo ukuthi uzobulala umuntu amthandayo. Hayi nakempela ke asuke uma kuthi atshele umyeni wakhe athi namhlanje baba my own father ngeke kusuphile uma kwalala. Khona into eBhayibhelini abebiza ngokuthi ama-therapy ecishe namhlanje ifana nalezinto kuthiwa ama-teddy bear ngesikhathi sanamhlanje. Kwathathwa i-therapy lalaliswa la uDavid elaliswa khona laqhameliswa kumqhamelo nje lambozwa ngengubo kwaba umkhulu umuntu lo. Afika amabutho ebusuku ezobulala uDavid agwaza kwabona lokuquka amaqhubu nje phezulu. Uthi David emulonge nagazi manje uphuma amaqhubu nje. Ayikhali David kanti uDavid ubalelile. Yaqala lapha indaba kaDavid yokugcwala amawa elokhu ehutshwa nje sehlala emaweni nje wayezobulawa phakathi nje. Bayeva abantu abakhona la endlini. Uma ecasuka uSawuli obefuna ukubulala uDavid ukuthi akasamtholanga befuna ukumbulala. Wathatha indodakazi yakhe wayinikeza uPalitieli indodana kaLayishi. Uthatha ongenzanga lutho ngalo muntu. Uyomnikeza ongenzanga lutho umphuca owenze utho. Lona ukuze ashade nendodakazi khona ayenzile. Usacrificeile. And uphucwa osacrificeile unikezwa ongasacrificeanga. Khona lapha ngibheke khona kuphucwa ofanele unikezwa ongafanele. Kuphucwa owathenjiswa unikezwa ongathenjiswanga. Kuphucwa owamitha ama requirements
esithembiso ngoba kahle kahle bese kuyirobhani nakhona endabeni yokumitha kwama-requirements ngoba isithembiso saphuma laphana entabeni ukuthi obulala uGoliath uyoshada nendodakazi yenkosi leso besenele abengasadingeki lama-foreskins ngoba bekumele ashade according to i-fulfillment yaleya promise ngoba wakwenza okuyi-requirement wambulala uGoliath njengokwesithembiso kodwa akangamnikwa uMikhaya uphucwa oseze ama-requirement amabili eyodwa yawo idingekile eyodwa yawo ingadingekile namhlanje uNkulunkulu uzongenela endabeni yabantu abaphucwe izinto okuyibo abafanele khona okwami ukungena ukuthi kufanele kanjani kodwa ngizokutshela umuntu bakhona abantu abaye ema-interview bezwa batshelwe nanokuthi futhi i-interview bayiphase kodwa umsebenzi wanikezwa omunye ngoba evumile yena izinto ezibekiwe stipulated kwathiwa spend ubusuku obodwa nje nawe ngotshela wena wakholwa wathi mina cha ngeke ngikwenze lokho umntwana kaNkulunkulu umzimba wami uyithembele kaNkulunkulu athi uyosebenza lona ithembele lelo kwesiphukudini anikeza abanye kuphucwe ofanele unikezwe ongafanele kulo mhlaba uNkulunkulu wethu akayena uNkulunkulu othule abaphucwe befanele kwanikezwa bangafanele namhlanje I declare and decree ukubuya kwazo zonke izinto eziphucwe abafanele zabekwe ezandleni zabangafanele whether zindala noma zintsha whether uyayikhumbula noma uyikhumbula whether awuyibonanga noma wayibona ngoba ezinye zabantu izinto zabantu bayiphucwa ingakafiki kubo bahambe bengayazi losi ngoba bebengakaboni kanti baphucwe bengabafanele bayonikezwa bangafanele namhlanje ngizothi bonke oMikhali abasuswe koDavide banikezwa koPhalithiyeli bayabuya shout hallelujah shout hallelujah shout hallelujah ngenkathi uDavide esaphucwa ngenkathi esaphucwa kwakhala uDavide kodwa ngenkathi esesesihlalweni uDavide walela ukuhlala nje wathumela ku-Ishibhoshethi wathi ngilandeleni unkosikazi wami engammiselwa ngamajwaha ama-foreskini kufuna ukubuya ezingizini ukuze kube ulungile ngammiselwa ngama-foreskini ayikhulu ngizwa abantu abakhona la endlini lalela-ke nalapha futhi also in this case akabuyiswanga uMikhali before David stood up and spoke up esehlalile esihlalweni kuney'nyanga ezadlula ehlezi eyinkosi kodwa umkakhe engabuyile angithamba ungizwakala wagxoda wayinkosi wahlala esihlalweni kwadlula iy'nyanga sekwazi ngisho nowanikezwa umkakhe ukuthi lona owaphucwa useyinkosi kodwa akabuyanga ngoba owathatha into zakho akayibuyisa ungakasho lutho wena ophucweza until he spoke kwadingeka awushayise ngathi uyakhuluma kwadingeka ukuba asukume enze njani bazalwane ukuthi uyinkosi akusho ukuthi kuzoba automatic bangizwa abantu abakhona kwadingeka ukuthi akusukume enze njani. And this guy is anointed. What David is anointed. Ukuthi ucotshiwe akusho kuzoba automatic ngoba ugcoba lwenza izinto be-automatic. You stand up and speak up. Wathi lithi iBhayibheli ke uIshibhoshethi waqonda ngokubo kwaPhalithiyeli indodana kaLayishi wathi inkosi ithi akabuye unkosikazi wayo. Ninakho kungcono kunalo. Praise the Lord. Yabona ngizodila nabo bokuPhalithiyeli kodwa kanti ngizoqhakaza. Ayizwa abantu abakhona la endlini. Uma efika laphana iShibhoshethi emtshela into engiyithandayo nozoyiremarka ngalesi scripture sesifundile. Akuveli i-argument on the part of the person addressed. Lo Phalithiyeli aka-arguishana. Watshelwa kakanye ukuthi inkosi yamfuna inkosazi wayo wavele watshela inkosazi wayiqoqisa impahla wayiphekezela. Bebazalwane nohlezi nento zakho uyazi akuzona ezayo. Nohlezi nomsebenzi wakho. Nosebenza lapho kufanele ngabe kusebenza wena lapho ekhona uyazi ukuthi akuwona wakhe. Shout hallelujah.
masinyane lento ngikhumbula nje lento umama kwawumemu othisha oshade nomfundisi emolweni eFaith Mission wake waphucwa ngezwe lokomoya manguka kwakuyinto eyayi spiritual scandal le yaphehlwa kwena komoya wakhishwa emsebenzini ebuthisheni akwafakwa omunye kanti impondane kabi uZungu esibuso Zungu emolweni wenza fasting nebandla lonke Monday bezwala bazalwane mina ngabizwa mina akafika ngesonto kunamamelikana abana bashunyana isokela eSouth Africa abantu base America ngoba bazothi uma ubona iziplatform nawe bazokunikeza $1